Umphathiswa wezemfundo kwiphondo laKwaZulu Natal umnumzana Kwazi Mshengu utyelele iskolo samabanga aphantsi iBuhlebethu eNanda kumantla eTheku emva kokudutyulwa kwetitshala kwesisikolo. Kutyholwa ngokuba kungene amadoda asixhenxe bezenza ngathi ngabazali abafunela umntwana indawo yokufunda. Isibini salamadoda yayingabafunda babefunda kwesisikolo. Abalisi abayisikhombisa bangene lapha ke izolo emagcekeni esikole bezibiza ngabazali behlome bezingovolo babe sebeyaqala ke bahlasela uthisha bamdubula amahlandla amaningi. Lesigameko sishaqise ke umphakathi endaweni. Namhlanje kuseni ke ungqongqoshe wezemfundo esifundazweni umnumzana Kwazi Mshengu uhambelele esikole nalapho khona etshele khona abazali kanye nabantwana ukuthi bangagoduka ukufunda kusamisiwe okwamanje emva kwalesigameko esenzekile lapha. Ukuzwa kabanzi ngalesigameko asixhumane naye ungqongqoshe wezemfundo kwaZulu Natal umnumzana Kwazi Mshengu. MEC asikubingelele sikwamukele endabeni. Kubukeke ngathi udlame ezikoleni seliyaphuma kakhulu esandleni manje. Kusihlupha kakhulu ukuqhubeka sibe nezigameko ezifana nalezi ezikoleni zethu okuyigameko ezitshengisa ukuthi ingakanani inkinga emphakathini yethu ngoba siyakholela ukuthi lokho kwenzekayo kuyisibuko sokuthi imphakathi yethu injani. Izolo ngekhathi zasemini kungene imgulukudu eyisikhombisa la ngaphakathi esikoleni ihlomile izenza abazali bebezofunela ingane isikole. Bathe mabefika esangweni bacela isecurity ukuthi ibangenise bafuna ukubona uprincipal. Yabaphelezela security babona yabashiya office lika principal la bafike khona bacelela obezenza njengomfundi isikole. Uprincipal wayesebatshela ukuthi ayisekugcwele esikoleni abasakwazi ukuthi bathathe abanye abafundi. Base bezenza abantu abaphumayo ke kanti bazoya e-staff room la befike baqala khona beqola uthisha ama-cellphone nezinye impahla zothisha. Uma ngabe uthisha omkhulu ezwa ukukhala kothisha ebona futhi nakumakhamera wayeseke epressa i-panic button waphinde wamemeza nakakhulu nange-intercom ocela usizo emphakathini. Batheke mabephuma bebaleka ke bahlangana nothisha obengekho e-staff room kepha obeza ezolekelela oza kwabo bebekhala becela usizo. Ngebhadi ke base bemdubula ke esifubeni baqhubeka ke bese babaleka. Amakhamera kasizile ukuthi sibabone ukuthi wobani labantu ababili babe kuwo abafundi bebelesikole bebefunda kulesikole abanye babo kuthiwa abantu abaziwa endaweni umphakathi uyabazi. Lo information ke isinikeziwe amaphoyisa silindele ukuthi ke baboshwe ngaphambi ukuthi kuphele isikhathi esingakanani. Kepha siyawunxusa nomphakathi ukuthi uma ungabe ubazi ukuthi baqashe kuphi njengamanje ubikela amaphoyisa ukuze bezokwazi ukuthi baboshwe ngendlela esheshayo. Njengamanje ke kunye sikwenzile ukuthi abantwana bazobonwa yilabo abazokwazi ukubaluleka ngezengqondo baqeda bobe sebebadedela babuyele emakhaya. Isikole sizoze siqale ukusebenza ngomsombuluko. Laba baluleka ngezongqondo bazophinda babuye ngomsombuluko ukuzobona labantwana ebangekho namhlanje ngoba iningi labantwana likho namhlanje emva kokuba lithukile libona isigameko esifana lesi senzeke izolo. MEC sibonga lesikhathi sakho. Siyabonga ba. Alright, lo ke uMEC wezemfundo esifundazweni kwaZulu Natal MEC Kwazi Mshengu esho ukuthi kusamisiwe kokufunda kulesikole emuva kwesigameko esenzeke izolo. Angibuyisele intambo kwenegoli.